Sanibonani nonke baphathi bami. Ngibonga ukungemukela la ekhaya nokungifaka nje ukuthi ngibe omunye wenu. Ngiyethemba ke ukuthi mhlambe nizongithanda mhlambe ningizonde. Kungincede kakhulu ke mina ukutravel amazwe. Kungisizile futhi ukuhlala emazweni ahlukene. Ngifundile izinto eziningi. Okuhlekela eSouth Africa uhulumeni thina ngiyezwa sikhuluma ngohulumeni, uhulumeni thina sinama powers okubopha oma-minister, sinama powers ukuthi umuntu ongena amaphepha la eSouth Africa simbophe, sinama powers okubopha iphoyisa, sinama powers okubopha isosha, sinama powers okubopha ngisho amajaji. Kodwa ngenxa yokuthi si-ignorant asilazi ilungelo lethu, sesatshiswa izigebengu ngamaphoyisa ukuthi mawenza ukuthi uzoboshwa, mawenza ukuthi uzoboshwa. If you don't do crime, it's not a crime ukubopha umuntu ongenwa lelizwe. Okwesibili, noma umuntu angafika la eSouth Africa engenwa la umhlali wala azohlala abe namaphepha, thina mphakathi asithintwanga ukuthi kukhona umuntu ozofika. Kunomthetho leSouth Africa, angazi abantu bebebona yini. Ama-minister labantu abasephalamende banikwe yithi i-mandate. Khona indoda ekuthiwa uZuma yale Natal. Le ndoda ibibuya ibe nephalamende labantu ithi nani ngithumile ngizoripota kukanje. Sengifuna ukuzwa ngani-ke ukuthi yini okunye nikufunayo. Laba balapha phezulu singabakhipha kunakusasa. Ithini uhulumeni esaziyo ukuthi sifunani, sithandane, kodwa ngeke sikwazi futhi ukuthi sibe uhulumeni singabambene. Imibono yethu ihlukene, abanye basupporta ama-foreigner ukuthi aqhubeke nezitolo ngoba bazi ukuthi bawarentisile, they are paying them rent. Abanye amadoda abo, abanye amadoda ey'ngane zabo. Yabona ke inzima kakhulu lento eyenziwa ama-South Africans. 2, niyazi ukuthi nina ama-South African ninemali eningi eningayazi eningatshelwa ngayo. Umuntu mayezalwa noma ikuliphi izwe la eSouth Africa mawuzalwa, ngenkathi ingane yakho ibhalisa i-birth certificate, mhlambe 2 weeks izelwe noma 3 weeks, iyathatha i-birth certificate yengane iyofakwa kuma-stock exchange, Johannesburg Stock Exchange, New York Stock Exchange, German and all other countries. That means wena ngenyanga you are producing billions. ISouth Africa ngakutsheli yona. Uma ufa uhulumeni ufuna i-death certificate namabhenki ngoba bahlangene namabhenki. What they do, baya kwi-Alpha and Omega Trust, bakleyime le mali yakho amabhiliyoni. Ingane yakho kufanele ngabe nje mayizalwa yondliwe uhulumeni. Kodwa umehluko la bekuke kufanele kuba abantu abachadile. Kube neproof ukuthi bashade ngendlela abayiziyelanga bona mhlambe ngasese ngoba begajwe uthando. Umuntu ke oregister IEC uyena onenkinga. Kanjani na ngenkathi uregister IEC ugcwalisa amaform, usukubanika amandla ukuthi bona benze noma yini ngawe, bathatha le power of attorney bayinika uhulumeni. Uhulumeni nje benithathela izinqumo, anikwazi ukukhuluma, unelungelo lokukubopha akwenze noma yini ngoba uregistile wena. ISouth Africa ayilona izwe. ISouth Africa iregister eMerika. Nina niregister njengayilwane, njengama-asset. Mawufuna ukubuyelwa ubuzwe bakho nobuntu ne-sovereignty, uyahamba uye IEC udiregister, uqeda ukudiregister uye GFG nase-GNE, bese uyahamba uyoregister ube member, bakuvulele zonke izinto zakhona. Then after 3 maybe or 2 months bakuvulela i-bank account yabe kuthiwa i-prosperity account. Ungangena nawe lapho
kwi-website uthi GFG Global Family Group Go US Prosperity Bank. Bese ke ngenyanga kuba khona imali oyitholayo, baphinde bakunike nemali yamabhizinisi because is a humanitarian. Ngoba le mali etholwa izinhlangano zepolitiki nosopolitiki imali yakho le ekufaka ngabiza kuwe abakutsheli. Ngakho ke bafowethu asingafanisike lelizwe nelinye, asixosha abantu sakhe umthetho masihlangene. Kungasa kusasa engasekho uRamaphosa, kungasa kusasa iParliament seliphelile kuqalwe elisha labantu. Ngiyabonga. Hayi imali zenu noyithola manithanda. Make nasukuma naye IEC nayokhipha amagameni. Ngobe senginika ke umhlahlandlela ukuthi ke hambani ni register la, nibhalise la, niyolanda ijaji. Kunejaji ekuthiwa uJudge Fonze owayewunjiniyela, wagcina enamashares udirector eReserve Bank. UJudge Fonze ibhunu lase-Free State. Kusukela ngaleso sikhathi liyalwela abantu abamnyama, lilwela wonke umuntu, liyazisho ukuthi ngiyibhunu. Lasebenza ke ngo-2010 laya kuncamalala, ngo-2015 lathi ncamalala kunento kanje, imali zabantu la edliwayo uhulumeni neoRupert neinkampani ezinkulu. Le mali enye ihleli kwi-Alpha and Omega Trust. Hamba uJudge Fonze wasesha wayithola lezi mali, wamemezela uZuma ukuthi ngo-2018 uzoqala holela abangasebenzi 7,500 kodwa ufuna bazame ukudayisa. Ogogo bathola 15,000. Baqala ke bamkhipha ngobe sekutholakele leyo mfihlo. Ama-files alezo imali ngo-2020 June aye kumina lawo ma-files alezo imali. Ngayithatha ngayinika uChris Madonsela zabuyela emuva. Le mali ngo-2021 uThoko Sikwala akhuluma ngayo wathi why abantu behlupheka ngoba kunemali uZuma iseyizoyinikeza abantu. Iphi leyo mali? Waqala uMbalula wakhuluma wathuka uThoko Sikwala wathi nawe wayidla Thoko Sikwala. Ukuba khona kwakho nje ubumvoti wenziwa isilima. Kodwa ayikho into abangayenza abantu ngoba balele abalifuna ulwazi. Wena nje una 40 million rand wakho ongawuthola njalo ngenyanga maybe for 11 months uze kuwe. Kodwa kufuneka noma uthola lo 40 million uhafu wayo leyo mali usiza abantu abahlakile, abantu abampofu. Ubasize kuma project nakuba developer nangamabhizinisi ngoba ekuthiwa is a humanitarian funding. Okushola ukuthi ke nina nihlangene akufuneki siblame ugovernment la. Ziblameni nina ugovernment wena. You are the government. Wena onama power, you can take a decisive decision. Wena uma nihlangene nabamunye nakusasa ningayenza lento. Today ningayenza lento. Inina eningathandi ngoba nina nizibukela phansi, you don't do research. Okwesibili singabantu esicabanga ukuthi sihlakaniphile. Mina angihlakaniphile ngoba ngazi lutho. Ngizimisela ukufunda kunina ngilalele ngoba ukufunda kuyamkhulisa umuntu. Kodwa iproblem yethu sithanda ukuphikisana ugovernment akenza le mali oyiholayo yesasa. Okwangempela afaka ngabe unikwa noma 100,000 noma 2 million ngenyanga imali yakho. Kodwa uhulumeni ufika kuRobert ithatha 350, thatha 2,400. Wena ucabanga ukuthi ukunika imali akakukhuphulela imali yakho. Kodwa wena uyithola ngendlela wrong, abanye abayitholi, zitholwa abantu abama-foreigner lezi imali eziningi lazo. Uhulumeni usebenzisa ama-foreigner so that nina nizophela kancane ama-indigenous citizen ase-South Africa. Yingakho ke kulethwa ama-foreigner. Ama-foreigner u-36 million to 40 million la eSouth Africa. Kodwa thina siyawagcina sifuna ukuwaxosha ey'ndaweni zethu.
abafuna amabhizinisi kumele senze amabhizinisi, silime ingadi. Make salima ingadi nje bengaye ngasho ngo-2019 ukuthi ngo-2020 kuze isimo esibi kabi se-lockdown 2021 and 22 abantu bazohlupheka. Fika ngabe sebeyaqala bayalima ngoba bazothatha uphawu bengathandi. I-vaccine le uyuphawu kwabajova, kodwa kuhle siyakwazi ukuyi-reverse i-vaccine sikunike i-MMS, i-antidote, uyisebenzise, uyiphuze, ife i-vaccine after 12 months. Wena one-vaccine nje abantu abaningi bebaleka, bayasuka abantu ko-Sandton baye eBarberton. Nje abantu beya ko-Barberton awekho ama-EPH eBarberton, awekho ama-Lavabome. Nje banibona kuqhekeke eJoburg kuze kuthiwa kudabuka umhlaba, basuke betesta amabhomu. Kusasa niyophaphama senife nonke kungasekho noyedwa umuntu, ngoba inhloso bafuna ukwenza lento ekuthiwa ama-smart city, so that you will be controlled, ungakwazi ukunyakaza. Bakufaka ama-digital ID. Uma ungena e-GFG uba yimember, awukwazi ukuthola i-digital ID ngoba kune-system ehlelelwe abantu bakwa-GFG ukuthi bangafall into trap. Kodwa ngenxa yokuthi singabantu esingafuni ukulalela nokuzwa, yingakho ubona sihlala singazi lutho. Ngiyabonga.